Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review Macele versus Makhumalo. Yay ine drama nayo show Uthando Nes'thembu. Angithi sibonile kule episode elegcinile episode 13 uMacele ubekhalaza ngokuthi iziningi izinto abona ukuthi azihambanga kahle. Kwaze kwama nomshado wakhe lo wayofisile akasawuhaleli futhi manje ngoba sekuphela iminyaka eminingi izinto eziningi azibeke eceleni ngoba ethu accommodate izinto ezifuna ubaba uMseleku, kodwa futhi kugcine sekumenza lokho engajabuleli izinto eziningi kangangokuthi akasajabuleli nje ukuthi kufanele ashade i-white wedding. Bengazi-ke ukuthi indaba ye-white wedding, bengayazi indaba ye-white wedding intsha leyo. Into manje engithi angazi noma idrama le ehambisana neshow noma benza ngamabomu, because uMacele uzocomplaina nge-white wedding ngala uMakhumalo kuney'nhlelo zokuthi wenza umembeso lo esizowubona sesivele sisubonile ku-social media, okunye kwakhona okunye kusazovela. Manje yena maye ekhalaza, okokuqala uMakhumalo uthe lesipho sokuthi behambe beyoncebeleka indlela yakhe yokubonga, uthe bayoncebeleka ngesikhathi sabo sokuthi bencebeleke kube mnandi akwenzeki lokho, bakhuluma ngey'nkinga okufanele ukuthi bakhulume uma bethola ithuba. Manje uMacele usekhuluma nge-white wedding ngala uMakhumalo uhlela umembeso, uma sekuvela ukuthi uMakhumalo uyabamema ngoba ubeshilo ukuthi uzomema amakhosikazi akaMseleku ngoba nabo banemindeni yabo ehlukene. Mhlampe wenzela ukuthi inamba ingagcini seyidlulela ngapha kwisayidi likaMseleku njengoba enamakhosikazi awu-4. Manje uMacele uthi akayi kumembeso kaMakhumalo. Into elandelayo leyo, because mawuphela episode 13 kuyaveza ukuthi le landelayo kwenzakalani. Bazivala ngokuthi uMacele akazukuba khona. Sizwile ukuthi ubengekho kwiphathi kwi-birthday celebration kaMseleku because ubengazizwa kahle. Umembeso ngoba umcimbi omkhulu wasekhaya, noma vele akathandi ukuyobona beqhubeka ukuthi benze njani abanye mabeshada ngoba bashada no-husband wakhe. Angazi, mina ngilindele isizathu nanokuthi yini beyiqondanise lento ukuthi uMacele ukhuluma ukuthi yena akasakujabuleli ukuthi indaba ye-white wedding nokugqoka nje i-wedding gown ngoba bekunezinto ayibekile ney'ngane eziwu-20 ukuthi mhla kwafezeka konke lokhu sekuzodluleka kwisigaba sokuthi kwenziwe i-white wedding. Nizwile-ke bebala uMseleku noMacele ukuthi ama-conditions ababenikeze wona. Yazi khona lento engihleze ngisho, ngiyazi ukuthi ngiyizwa ngedwa futhi ngiyibona ngedwa. Khona into abeke beyikhulume la kuThando Nes'thembu kodwa bengayikhulumi. Khona ezinye izinto bathi uma bezisho uthi hawu, kube ukuthi izinto ongayihleba nje noma uyikhulume nabantu bakini enibuka nayo i-TV show. Kuphelele lapha, hayi izinto ongazikhuluma phakathi kwabantu, kodwa zikhona mawubalalela kahle. Sivaleke le video, sifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani kuMacele. Vele into wayeyitshelile yona ukuthi akazuyibukela eminye, akazubuka amanye amakhosikazi eshada, noma khona umona omncane okhona ngoba abanye bathi unomona, kodwa ngibona ukuthi sekuwumona manje. Angazi, nami ngilindele ukuzwa isizathu saMacele. Sasizwa lesa se-birthday celebration ukuthi wayengekho right, wayengayi kumembeso noma akasiyena kumngani kaMakhumalo ngalolo hlobo ngoba uMangwabe ubekhona. uMangwabe lo hleze late, nakhona futhi sibona ukuthi uMangwabe uzoba late yini kumembeso. Ngibonga i-support, angiqedi ngasho ukuthi sikhuluma ngesho ngoba siyibona ku-TV. Ayikho inzondo lana, ayikho futhi into etheni ebheke eceleni, kodwa lo osuke ebona kanjalo asithi amehlo akhe anjalo noma indlela alalela ngayo injalo. Ayikho into yenzondo la, ayikho into yokuba negative. Esikhulumayo i-level akwisho. Ngiyabonga i-support, angiqedi. Thank you so much. I love you and appreciate you. Bye bye.